This is number 2010 Sharp Eye channel. Orlando Pirates has just won 5-0. My brother, what's your name? Umjalefa ngiphume evali mina 18 hours emoyeni 8 hours. okuya nokubuya sandiza thina baba khona manje ngithi le question le yakho ukuthi sifuna abantu kusemifinals wonke umuntu ozayo samfuna thina sinavalo thina siphume evali thina ovelayo samshaya. But how do you feel about the game namhlanje? Igame namhlanje ngiproud ngama boys adlalile kakhulu khona manami intwana sevali yaseSharpville umfukeni He's the best. Bengathi ngangena naye egroundini namhlanje vele. Udlala naye ugijima. Bengathi ngagijima naye. Manje amabhutsi bengashiya ngasendlini. Mina yabona khona manje bese ngiready ngo number 11. Number 11. Ngiyabona manje awubhaleke igama lakho. Next time. Igama ngithi ngifuna basibuza ukuthi lo ntwana lena la kamnandi kanje kubani. Bangiseshe bangangithuli. Bagugule. Bangifune evali. Bathi leya sevalo ubani 18. Noma yini ukuya nokubuya. Sisonke. Thank you khona manje yabona. My team.